Yeah, good. Njengamanje usumngani wami. Ngizokufundisa ukushela nokuthi ubanjani isoka. Ngalokhu ukhala intombazane eyodwa. Sasa ngiyakumema, ufike lapha kumina. Mkhulu. Mkhulu. Nabo plastic bakho la emnyango. I hope mina nawe ngeke iphinde isukelane ijwayelane okanye inyathelane. Osho lapho Ntaliyane. Qadi, Qadi, sengikhulumile noTeddy B, usungangena ngaphakathi bandla, uye kuma lapho. Ayingeke Mizeni, angiyiboni mina kuwumqondo osile ukuthi ngizolala kini. Akuhlukile phela nokuthi ngiyavalela. Intombazane ekumele ilale kamfana, hhayi ukuthi umfana alale kubo wentombazane. Ngeke mina Mizeni ngiyahamba futhi manje. Likhona ozola. Cela ufake lama earphone mase ulala la phansi. Ngilale la phansi. Like Dlibizi ufuna ukuthi mina ngilale la etshaneni. Dlibizi uyangicabangela kodwa awuzwa ukuthi kuyabanda. Mama, ngisacela ugqoke lama airpods bese ulala phansi. Ugqoke ijezi ngeke uzogodola. Ngiyakucela. Oh hayi, wena uhlezi nje unezinto zakhe ezintsha. Kodwa soke sizwe. Yazwa vele wamuhle kakhulu mama. Muhle ngathi uyahamba emhlabeni. Lazi ngoba ulele ubheke phezulu. Muhle ngathi ulele ebhokisini. Ngathi ngikubona okokugcina. Hayi kahle nje peace. Wena nje isho ukuthi indawo ngileli phansi. Futhi waye uthi angipha ama-airport. Hayi, bengifuna ukubuka ngimncome mase ngiyachazeka. Ngiyadlala ungaze ungibangela isicelo. Khona into engizoyidlala la. Wena ngifuna ungitshele ukuthi ngidlalani. Mase ungitshelile, mina khona manje ngizokutshela kona ngaphezu kwalokho. Okay, dlala Dlibiza, kuyabanda. Awuyazi into engizwa la wena. Dlibiza ukho serious yazi. Ngixwayisa ama-airports for ukulalela iy'nkomo. Ayikho phela ingoma edlalayo la. Iy'nkomo mina lezi engizizwa la. Lezo iy'nkomo mama, iy'nkomo engizoyiletha mhlazane ngizokulobola. And ngizoyishaya zonke iphelele. Angisayikhulumi yemvula mlomo ngoba ngizothi ngi-happy nabakini bazobe be-happy. Oh wow. Yazi Dlibiza kutshela iqiniso. Bese ngimkhumbule uDlibiza engibona la. UDlibiza o-romantic. UDlibiza okwazi ukukhuluma nentombazane. Hayi lo Dlibiza athi usuyena. UDlibiza ohashe. Kahle kahle Dlibiza kona likhe lamahhala. Imini yonke bengihleli nawe. Namanje uyangibiza. Dlibiza kuyabanda. Kuzobe ngihleli engubeni njengamanje. Oh, into ekhathalele kahle kahle nele khona iy'ngubo zakho. Awunendaba nami. Ngicela ukubuza likhona. Uyangithanda kodwa? Dlibiza, ezinye izinto kumele uyibonele wena njengo-out. Ungabosi naye. Ngiphume endlini ngaza la ngoba ngiyakuthanda. Bengeke ngibe khona la ukuba ngikuthande. Lalela la likhona. Into yokuqala nje kumele siyilungise i-language. Awukwazi ukukhuluma nami sinoma kanjani. Ngathi kumina ngusinayi. Mina usinayi. Hhayi baba, wakhohlwa ushukela nje. Uwena omele ufunde uku-understand. Ngithe mina ungabe usinaye, angishongo ukuthi usinaye. Uyawuzwa umehluko? Okay, uthi ngehlisa umoya. Likhona, ngizokubuza umbuzo owodwa and ufuna ukuthi ungiphendule kahle. Ufunani mina ngempela? Yini oyifunayo? Ngadliphi izinto efuna ungitsheleni ukuthi yini wakhohlelwa ushukela nje. Wafika la kumina nama-anger issues, watatazela, waphenika. Kwenze njani? Ayikho into engiyiphenikayo mina la likhona. Wena kade wawungifuna lokhu ungibangela isicefe, ulokhu ungilandele. Manje sengiyakunika attention yami ngiyazama ngiyakupropose, wena uyangikapa. Oh, uphenikiswe ipani? Khululeka, ipani aliqali ngawe futhi aligcini ngawe. Into ejwayelekile vele le. Khululeka, kuyolunga ngelinye ilanga ne? Manje ndoda awapheli. Oh Nkosi, ubani kodwa wayazi ukuthi ngisoke ngiphinde ngibe semathandweni emva kokulahlwa yiy'thanda zami ey'kaka. Hey, hayi, yazi umuntu yiso. Uma ngase ngibale zonke lezi y'thandwa zami ezangishiya nezangilahlekela, ngingayibala kuze kushaye unyaka ozayo. Kodwa asiyeke lo. Yabo ngendlela engisemathandweni ngayo, ngathi ngingaze ngicule. Uyazi, kuthiwa ukuthi ngicule nje khona manje. Kwaze kwamunandi ukuba semathandweni, ngizwa kuthi cosololo enhlizweni. Kwaze kwamunandi ukuba semathandweni, ngizwa kuthi cosololo enhlizweni. Hayi. Ngiyabonga ama-advice onginika wona likhona. Engifisa ukutshela khona ukuthi mina ngihlala ngisahlonishwa khona. Ingakho mina nasuhlwana namhlanje. Manje futhi. Hawu Dlebhizi, yini idrama? Ubuthi mina nawe sohlukane sohlukanisa uthi nginqabula ukushada. Kanti uthando lwethu ngomshado yini? Likhona. Sikuphi isidingo sokuthi mina nasiqhubeke sithandane kube ningafuni nokungishada? Okay. Likhona. Ngicela ungitshele isizathu esisodwa. Kungani ungafuni ungishada? Angingiphendule. Uyazi futhi lento le yomathandana iyabheda kabi. Ngoba uvelane ukhohlwe iyo yonke into, ukhohlwe tu iyo yonke into eyenzakalayo. Wasifokhasa into eyodwa. Intombi yakho noma yilo muntu lo osukuthandana naye. Buka nje mina kuyimanje. Fana nokuthi ngikhohlwe nya i-pitbull. Ngagcina nini nje ukuyobheka la engizodayisela khona noma la engizobeka khona isitolo sami ukuze ngikwazi ukuqhuba impilo. Hey man, kusasa nje ekuseni kumele kube yiyona nto yokuqala engiyenzayo ukuyobheka la ngizovula khona isitolo sami. Kodwa hayi, mnandi ukuba semathandweni. Hayi, yo, thando nowami, awu. Mana, njengokuthi ngeke uze uyibambe leyo foni anti ubani ofonayo? Ngithi ubani ofonayo? Cha likhona. Ungayikhathazi ngokuthi ubani ofonayo. And futhi ungazizami lokhu ujika inkulumo la. Wena ngikubuzile. Ngazi kungani ungafuni sishade. Kodwa nkosi yami, ngaze ngavelela imishado. Lokhu iqale i-episode lokhu ngitshela ngemishado. Ntaliyane, ubuka u-episode izifike la, lutho ukucofoza. Subscribe mfethu, ngizokuchazela ukuthi kwenzakaleni. Shhh. Thula ulalele, ulalele into esemadlebeni akho. Ungalokhu ukhuluma kakhulu ngoba uzongikhipha kule topic le. And futhi mina sengicabanga ukuyishintsha into engiyidlalayo ngidlalele. But before ngiyidlale, ngisafuna ukuqala ngiqede nenkulumo yami. Hayi okay, ngiyakuzwa Dlibhiza. Ngingisakuphazamisa. Yazi ngoba ulokhu ukhuluma nje, ngizwa iy'nkomo la emadlebeni ami. Lokhu ziyakhala, ziyakhala, ziyakhala. Kodwa khululeka, ngeke ngisakuphazamisa enkulumweni yakho. Qedela-ke. Okay, cela ukuqhubeka khona. Lezo nkomo zizwa lapho. Sichaza ukuthi ngakuthemba ekuthenini ngabo mkami. Ngawuvusa umuzi kababa. Kanti-ke futhi usangangizalela nabantwana. Wow. Yandiphiza ngaze ngacabanga ukuthi uzongicabangela izinto ezinhle kanje. Ngiyabonga Dlibhisi. Hayi bo. Hayi bo. Waze wablusha bo omncane. Uzokhetha mase uyahetheka. Wathi ngishintshe lezi nkomo engiyidlala zifake lokunye. Uzwana. Okay. Njengamanje ngizwa amanzi akhala kamnandi athi chwa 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 chwa. Leyo kahle ngilokhu ngiwayendona likhona. Lawo manzi wazwa lapho asho ukuthula ey'mpilweni zethu. Ngamanye amazwi asho iphisi. Ya, iyona phisi kodwa le. Mhlampe libhiza yabo mase sikwi-honeymoon siye olwandle. Shawa umoya, shawa umoya opholile. Cabanga kanjani wena Dlibhiza? Awumqondo omuhle lo likhona. Kanti yena nami sengishintshile. Sengiserious ngempilo. Ngifune umuntu ozodlala la. But konke lokho kuze kwenzeke kuzomele ukuthi ungishade. Kanti ke khululeka, ubala lolo, amanzi amancane lawo. Kodwa ayikho umuntu oshade engalotsholiwe okanye ingekho iring. Wena nje okwamanje usasho ngomlomo ukuthi kumele ngikushade. I should namele ngiyithwale lezi ziqu. Ngibe isangoma. Ngathi bengazi ukuthi uzoyifuna le ring ukhuluma ngayo. Likhona. Ngicela ukuthi ungishade. Dlibhiza, ungibambela. Kumele ngihambe manje. Bye bye. Hawu likhona. Yini inkinga yakho? Wena kucela ukuthi umshado naso uma unginyama efoni qeda uyahamba. Ngizithona wokho umshado ngaphandle kweringi. Hayi mina Dlibhiza bengidlala. Bengacabanga ukuthi ungayikhipha ngempela iring. Wena umncane kanje usucabanga ukushada. Hayi hayi ngeke. Hlola ke phela le. Ima phela likhona sikhulume noma mhlawumbe ufuna ungishada. Dlibhiza kukwena ukuthi ithatha kanjani lento le. Kodwa mina ngiyimisele ukuthi ngishade ngisamncane kanje. Dlibhiza ngikho semudini okhuluma ngale nto bye bye. Likhona. Hayibo. Kanti kuphi inkinga amantombazane? Umuntu engafika kulandele efuna uthando lwakhe kulandela kulandele mase umnika loo nto akasayifuni. Hayi. Ngathi kumele ngiyiyeke funa lento yama-propose. No-Azande nangampropose ngale ring wanqaba. Nangu khona sengamproposa nawe uyanqaba. Kwenzakalani la ngempela? Wena le khona ngiyakubona itshe siyadlala la. Cela uhambe kini uyicabanga kahle le nto le. Then uma usuyicabangile uzobuya uze kumina uzongitshela. Hawu, ayidropha. All the time, bengithi uyongifika nithini kanti ngobula wangu we kanti ngobula wangu we yeah my love is blind love is blind Udlibhiza uyenzelani lento ayenzayo? Kanti umfana unjani ngempela? Love is blind. Love is blind. Love is blind. Love is blind. Kanti ngobulawa nguwe. Cabanga ikusheshe ntombazane. Asisekho isikhathi. Bye bye. Kanti ngobulawa nguwe. Kanti ngobulawa. Asha amadama namanzi. Uyajwayela lo. Khona into engizoyicabanga mina. Into engizoyenza nje ngidane ngiphule le foni ngoba ngiyabona seyangijithela lo. Kodwa mina ngidabukela intombazane ngoba ngizoyiboqosa. Kanti ngobulawa nguwe. Kanti ngobulawa nguwe. Izinja zempilo zifika endaweni Mtsanana, mtsanana, mtsanana. Hayi. Yo, yo, yo. Hayi, ngathi kukhethe ezinye ke manje. Hayi bo. Hey, kanti uthando lunje. Eyinhle into ekuthiwa uthando. Ha ha ha. Ngiyabonga Mufasa ukuthi ungilethele uthonono. Eh, ngiyabonga Mufasa ukuthi ungilethele isitolo ukuze ngithole uthonono. Ya. Yazi bengingazi ukuthi uthanda into enhle kanje. Hey, we madoda. Hayi bo. Esikabaningi lesitolo esihle kanje. Sesavalwa ngisho nokuvalwa. Hey. Akumele kube sami lesi. Ngisithathe nje ngishaye enhle kabi imali. Uyabo la ngingathola enhle kabi imali. Kusemgaqweni ngiyaphithizela yonke into ikhona la. Akufani no forest lane. Hayi. Nanso-ke into ebhedayo ngalesi sitolo. Yilezi zinto lezi ey'bhalelwa ozwidi. Yabo? Futhi ngabe la kubhaliwe uPittsburgh Tuck Shop. Fike-ke la sengifaka imbali kube kuhle nje kuhle kuqhaza. Hey, yazi yayinhle nansi indawo. Hayi ngilomele ngitshela uthononi la. Angitsheleni ukuthi ubona kanjani. Hawu. Noma izitha zami zingakanani ngobekile, noma izitha zami zingakanani ngobekile, noma izitha zami zingakanani ngobekile. Eyi ngeke, eyi ngathi sangalithola nje elinye ikhambi la, sengiqhubeke nenkinga. Oh, sengibheke ngapha. Ya, nanti nje right. Yazi, shaya umoya omnandi la. Ngangingazi kanti ukuthi ukuphatha ube wedwa kumnandi. Hey. Yazi, lento sekumele ngisho ngibe serious manje. Angimfuni umuntu ozolwela into enkulu. Phethe mina manje mina. Umuntu olwela indlovukazi ngiyambulala. Oyikhulumelayo ngiyambulala. Kumele kuphathe umdla ngamandla manje. Wonke umuntu kumele athandaze mina. Hayi indaba zizangoma ey'bhedayo. Hayi ngeke. Ngabe kuthiwa izinto ziyafana. Undlangamandla phela lo. Ngenze njani? Ngihambe noma ngibuyele emuva? Phela ngifuna undlangamandla ngibona ukuthi ngisaphila. Yazi, manje sekumele ngifeze amaphupho ami. Sekumele ngilungise impilo yami manje. Kumele ngigudluze wonke umuntu osendleleni yami. Kodwa ngalokho ngidinga umuntu engizomthemba. Akusekuyisikhathi manje sokuthi undlangamandla ngimkhombise ukuthi mina indlovukazi. Yimina ungqongqoshe. Akekho umuntu ongafika ajikele indlovukazi acabanga ukuthi angaphilisa noma kanjani. Sokujezela lokho. Yazi Zalo, ngicela ungisiza phela la nge-homework. Umeme sithe ifuna kusasa. So kuyaphoqa ukuthi ngenze namhlanje. Hawu waze washesha-ke bo nawe. Uba ubethe ngeke ngikusize. Athi ngibo, yona into afuna ngikusize ngayo? Hayi English le. Umema sithe sicela sibhala ama-meaning ala magama lawa. Oh, okay. Eish, English engathi sithanda ukuqina ngathi siye-high school. Kodwa ngizokusiza ngoba i-English. Hey, lalelani la, yimina ophethe manje. Wonke umuntu ofuna usizo kumele eze la kumina. Angifuni umuntu ozokhuluma ngondlonkulu, ngikhona noma ngingekho. Asiyophathisi nomuntu wesifazane. Hayibo. UNdlamandla yena libe ekhuluma ngegama lami nje ngingekho. Ndlunkulu, suyolanda amandla ekhaya. Futhi awakaqeqeshe ngokwanele. Yabo le game ayikapheli. Isazoqala. Futhi nginganingi ningithwele kabi nina. Asithebe ukuthi niyangizwa. Hayi bo. Kwenzakalani la? Yazi ngizizwa ngisinda nje ngathi khona umuntu ongilandelayo. Yazi angikholwa ukuthi uNdlangamandla sengijikela kanje. Emva kwezinto ey'ngaka sengimenzele zona. Kodwa-ke kulungile. Hey, mana lapha. Yebo. Awungibizelani uNdlangamandla? Yazi into engizoyenza la, angeke ngibheke emumva. Wami engabheke emumva uzobona ukuthi mina. Wasefuna ungiqedela futhi. Yazi ngimane ngibaleke. Ngithe mana lapho wena ngishongo ukuthi baleka. Hey wena. Ah, man. Ubale wazosithela. Awu bavele lo. Hayibo. Khona umuntu ofuna ungihlasela? Hayi. Ngeke. Intombazane enjani futhi lebaleka kanje? Ngivela phezulu ingokozi entabeni ngibhongokwezulu mina ngilibhubesi. Aha. Splash banana, mini tata, zamana tata, ha, aha, aha, aha. Splash banana, mini tata, zamana tata, ha, aha, aha, aha. Kaspanana mini tata ha ha ha. Kaspanana mini tata ha ha ha. Uyabona-ke Thono, ngiyayithanda-ke indlela esiwenza ngayo manje. Umfutho wakho nowami uyahambisana nje. Njalo nje. Hayi. Woza, woza, izokushiya imoto, azongena. Okay, ngiyabonga ukuthi uzongisiza. Manje pho uhlekeleni la emgaqweni? Pho uzongisizela khona la emgaqweni? Hayi Zane uyabathanda abafana. Ye owami, uyafuna ukuthi kusize noma ufuna ukuthi kusize? Yimina engithanda abafana. Hawu bengidlalela nje. Kodwa kube bekwamanga, bungeze ucasuke. Kodwa bengisacela ungisiza. Nayingane bo. Azin owami, zokufica ekhaya, ngizobe ngikusize. Siyaphika ukuthanda abafana. Yabo njengoba uhamba nje nalomngane wakho, obvious nofuna abafana, ayikho enye into. Shesha, shesha, ngiyazi kushiya imoto sonono. Hawu, ngena ngalena. Hawu. Vala isicabha. Vala isicabha hayi lapho khona sohamba. Ya, asifake namabhande phela singaze siboshwe amaphoyisa la bagcwele umgaqo. Hey. Usuready ukuthi singahamba? Asambe. Asambe-ke. Ngithi woshi socialam, socialam. Ngithi woshi ntalala, ntaliyane. Ngithi woshi socialam, socialam. We socialam, socialam. We ndaliyane, ndaliyane lam. Ngikhethe wena khetha mina socialam. Ngiphethe wena uphetha mina socialam. Ngiphethe wena phetha mina socialam. We socialam. Ngithi woshi socialam, ngithi woshi ndaliyan, ngithi woshi socialam, we socialam, we ndaliyan, ndaliyan yam. Ingikhethe wena khetha mina socialam. Iphethe wena khetha mina socialam. Ngiphethe wena khetha mina socialam. We socialam. Socialam. Italiane. Socialam. Italiane. Ngithi woshi socialam. Socialam. Ngithi woshi Italia. Italiane. Ngithi woshi socialam. Socialam. We socialam. Socialam. We Italian, Italian lam. Ntwana engane ifuna bu, ntwana engane ifuna bu. Sesiyafika-ke thona nemithi. Sasifikile, eh? Uthini thona? Uyabo? Uyabo la ngihamba khona manje? Thonono, ngicabanga ukuvula i-pitbull la. Kube yimina owona la le ndawo le sekuyiyami. Sukela manje. Uyabona-ke la ebhalwe khona. Oh, sengiyabona-ke. Uyabona-ke la ekubhalwe khona uZwide, ngisuseke lo Zwide lo ngifake uPitbull Talk Show. Hey, ngingashaya enhle kabi manje mase kuthi lana-ke ngifake iy'mbali. Kodwa-ke la ngizokudinga phela njengoba ngangishilo ukuthi ngizokudinga eceleni kwami. Khululeka Qadi, yabona-ke anginankinga ngempela nje ngokusiza, kodwa kumele ukwazi ukuthi ayekho umuntu osebenza engaholi. Ngeke phela ngisebenze for mahhala, hayi ngeke. Imali awusho, usukhulumile kodwa nabanikazi besitolo, ngiyabona phela lapho kubhalwe Zwide, usukhulumile nabanikazi besitolo. Hayi Thonono, umuphi umnikazi wesitolo engizokhuluma naye ngoba phela imini umnikazi wesitolo. Cha Qadi, ngiyakuzwa lokho kusho ukuthi sekwesakhe isitolo manje. Kodwa mina ngibuzi lokho, ngibuza ukuthi mina lo sakhile isitolo, hayi phela bengeke wena wakhe into enhle kanje. Hayi ngeke akufanele nje nawe. Ubani umnikazi wesitolo? Usukhulumile naye? Hayi, asikho isidingo sokuthi ngikhulume nalowo muntu. Phela mina Thonono ngiyi-pitbull, angihambi ngingayitholi into engiyifunayo. Yabo lesi sitolo ngiyasifuna futhi-ke sekwesami. Okay Thonono? Mthandazo, sithe mthaphile. Ish. Eweni, awuyivale leyo nto mani. Lalela la, lento engifuna ukuthi usize ngayo la. Ngani noma ngakwazi yini? Yebo sawubona. Manje yini ekulimaza uthi angiyivale? Yena umuntu unenisilima mani, ethi yazi into oyivulile lapha phambi kwakho. So awuyivale leyo nto ngalokho ngiyiphinda kaningi. Hayibo, nomhlolo wami bo, uswala uswakhona uzongishaya umthetho la. Lalela la, ngidla ngamandla mina. Lokho kusho ukuthi ngidla ngamandla. So ungafuni ukuthatha amandla ami. Ngithe awuvale leyo nto. Hayi okay, ngoba uswala uswakhona uzoba sigqoka la uthi ngihambe. Oh ngiyabona. Futhi abakutshelanga ngami. Futhi kumele ngenze into engiyenza kubantu abanenkani njengawe. Okay. Cela ungahambi. Cela futhi ulivale neBhayibheli. Igama nguNomthandazo. Ngiyabonga indlela ongamukele ngayo. Kale nto kushela sezoba into engiyenza njalo. Ngeke kusabe i-challenge la kumina. Buka nje manje ngizo-approach indlovukazi yami. Hello mama, ya mhlawumbe usengikhohliwe kodwa uthi ngiphinde ngiyichaze. Igama lami nguLava Phone. Azajabula ukubona ndlovukazi yami. Yebo bhuti sawubona. Ngiyajabula ukwazi igama lami nguThathu. Angazi indaba ungibiza ndlovukazi. Hayibo, lo muntu ayiphila. Izolo ube ndlovukazi namhlanje uthatha. Hayibo, lo muntu wenza isilima okanye uyangithesta. Hayi, lalela mama. Ngiyazi ukuthi wena indlovukazi. Isenhliziyweni yami usayiyona indlovukazi. Buka-ke phela, awusho. Ngiqoma nini vele? Hey bhuti, engathi ugibele isitimela esi-wrong. Mina bufuna ukugibela eseMaritzburg kodwa wagibela eseTown. Namanje ngisayiphinda kuwena. Angiyona indlovukazi nguThathu. Hayibo, yini ngathi ngiyaflopha-ke nje manje. Awuphethe ngiyadlala. Ngiyabona ukuthi awuyona indlovukazi. Bengisacela ukunika isihlalo sendlovukazi enhliziyweni yami ukuze uhlale ngunaphakade. Ngithi woshi sociala, sociala. Ngithi woshi ntalala, ntaliyane. Ngithi woshi sociala, sociala. We sociala, sociala. We ntaliyane, ntaliyane lam. Ngikhethe wena khetha mina sociala. Ngiphethe wena uphetha mina sociala. Ngiphethe wena khetha mina social love. We social love. Social love. Taliana. Social love. Taliana. Ngithi woshi social love. Social love. Ngithi woshi Italian. Italian. Ngithi woshi social love. Social love. We social love. Social love. Hayi, okay ke. Siyakwamukela ePitbull. Khuleka. Ngizokusiza ne? Ya. Ish. Hayi. Hayibo. Yini manje protected by amaNtaliyane. AmaNtaliyane. Weqadi. Yini amaNtaliyane? Angazi yazi. Kodwa-ke mhlawumpe wethonono iy'thakazelo zabo noma yini yabo. Okubalulekile-ke wethonono ukuthi mina anginendaba ukuthi yini kwenzakalani phela mina ngiphi isibhuti. Kusukela namhlanje lesi sitolo sekuyisami. Ngiyasithatha-ke sekuyisami. Anginandaba mina ukuthi kwenzakalani. Okay, musho kanjalo. Ngithanda ukuyithemba kwakho mina. Uyayithemba shame. Kade ngicela ungenzele ifavor bantu. Usisi wami nami sihlanganisa imali yokuthi siyothenga igrosa. Ngifuna ungiphelezele siye mall. Hayi, khululeka. Ngiyazi ukuthi ucela ngikuphelezele ngoba nakho ungithemba and futhi wazi ukuthi angisabi muntu. Anginankinga mina ngingakuphelezela. Ash, amadama namanzi. Mina i-advice engizoninikeza yona ukuthi nidlalele kude nalesitolo. Sezwana? Okubuhlungu ukuthi nikhuzwe senigaxele. Nina noba u-two nizoyenza yonke into engishoyo. Sezwana? Hayi, hayi sisi wami. Nasekuqaleni wena wangithathela isitoki sami nomngani wakho. Namanje usafuna ukungiphilisa kanzima. Lalela la, mina ngiyintaliyane-kazi. Intaliyane-kazi enemithetho. Obaluleke kakhulu ukuthi ube nesokuqala. Uzokwenza yonke into engiyishoyo. Njengamanje ngithi vala lo mlomo wakho onukayo uze ngala eceleni. Nawe woza ngala eceleni. Mana-ke bhuti, before kunesihlalo enhliziyweni yakho, umthanda kanjani umuntu ongamazi oqala nokumbona, ongamazi nokuthi uyinhloboni yomuntu, noma uhamba ushela wonke umuntu ohlangana naye endleleni? Lalela mama, angifuni usho into engayishongo. Angikaze ngithi ngiyakuthanda futhi angikusheli, kodwa ngikutshela indlela engizizwa ngayo. Yazini, ngoba ngichithana nesikhathi sami, kade futhi ngimile la, ngcono ngihambe, suka futhi endleleni yami. Umuntu uyaflopha. Lo ndlunkulu lakhona bengingamazi kahle. Ngisavimba ifekhi yakhe. Hawu, ushonaphi lo sisi lo? Mizeni! Mizeni! Hawu. Hayi ngiyayiqala ke le. Umuntu uphumela la emnyango guquqeka sekho futhi. Man. Ungangitshela yini ukuthi uhambe naleli phara lakhe futhi? Mizeni! Usisi ushonaphi ngempela? Wemizeni! Hayi, yabona-ke mina ngisazi-ke manje, angisazi. Lo muntu ushiye ibhodo la, ushiye ephekile futhi kumele aqhutshekelwe yimina futhi. Noma kumele ngibange lo msindo kade ubanga naye. Yabona-ke engikwazi ukwenza noma umsangano mina engikwazi lokhu ngiqhubeka ngenza le nto le into ekuzomele ngiyenze kuzomele ngimqhuqhumezeni ngizoliqhubeka leli bhodwe kodwa kumele ngenze something yokumqhuqa angiyifuni futhi nale nto yakhe noqadi mina okay yazini. Nginomoya phansi ngoba ngifuna into ezolokhu ingizungeza kodwa ungangibukeli phansi ngoba kawazi amandla uma sengivukile ngithi zingwe. Kade Hola. Hamba kanjani? Ngizivocavoca la. Hola boy, kuhamba kanjani? Ya ngisayivocavoca la. Balulekile phela ukuthi uma umjita uyenze lento, wehlisa amafutha emzimbeni. Hayi boy, ngiyakuzwa. Aku-right uma kwenziwa wena. Mina ngeke nje ngikwazi. Kushisa kanje ilanga. Awungeke bana. Manje awusho, ubungibizelani izolo? Ngikutshelile nje mfana ukuthi njengoba kade ngikubize ngifuna ukufundisa ukushela. Asike ungifice ngesikhathi esi-wrong. Ungifice ngisajima. Mina ngithanda ukuphazamisa uma ngenza into. So kuzovele sihlele esinye isikhathi. Inkinga yakho ukuthi ufuna ungifundisa into engiyaziyo. Ubani othi angikwazi ukushela? Uma uthi angikwazi ukushela, pho ungayibamba kanjani intombi yakho? Yona mfana, awuhambe noma kuthiwa uyabheda. Kunini ngikutshela ukuthi musa ukukhuluma ngalowo muntu. Ufuna ukuhlezi ushawa njengenkomo. Hayi okay, athi ngihambe. Sikhulumile phela i-firefight. Angiyaxolisa mfethu. Ngibuye ngibuye ngelinye ilanga sizongifundisa khona ukushela. Okay, sungahamba-ke. Sukuma uhambe. Yabona nje abantu abahlanganisa umtholo benziwa nje, benziwa nje. Futhi kuthi angiyifake kwisithi futhi. Good. Uyithola lana-ke iy'ngubo zakhe, uzobona ukuthi uzogqokani uma esebona le ndoda yakhe ingasile. Madam, ngicela ukubuza. Njengoba uthi angishone ngala eceleni noma izeni uthi ashona la eceleni, ilona liphi icele okhuluma ngalo? Hawu kade usuyathuka manje kade uqeda kusho manje wena ukuthi awusabi muntu. Ayike mina-ke nje angiyindawo. Wena ngani walinga uze ungijwayele kabi. Ungakhulumi nami sinomi kanjani and ngimdala kabi-ke nje kunawe. Okwamanje anginaso isikhathi sokuyiprova kuwena kodwa uzokukhokhela lokho okwenza njengamanje. Wena thatha le ntombi yakho nize ngala manje. Ye im angasho ukuthi hambani. Imande engizosho ukuthi hambani. Kodwa-ke imande before nihambe. Angizwani noGleva mina. Angizwani nabantu abayitshela ukuthi basile kunami. Menike nazama nje ukubaleka, nibowazi useniqhathe namantaliyane. Siyezwana? Njengamanje nizohamba kahle, ningagijimi. Hambani. Hayibo kati. Yini ngempela wafuna ukususwa ingane lena? Why wangivumeli mina ngibhonye lento le? Ngizeki, akukho lula njengoba ucabanga. Uyabona njengamanje kumele senze yonke into ayishoyo. Ngizeki, asamba. Yabo ngizeni mase kunje akubuza kwenziwa lento le kuthiwa yini. Siqhubeka nomgaqo noma singena la. Ma. Ma. Baba. Ma. Kanti bashonephi labantu? Ma. Hhayi-ke, ngoba ngibatholi ngiyahamba-ke mina-ke. Hhayi ngeke, ngibona udlibhisi. Khombi! Khombi! Hey, hey Rafani, ngithi awuphume lapho ngingazi ngilande mina nje asekuqaleni. Khomba impi! Awuguqe la, awuguqe, awuguqe. Wena fana nofana bekade ngakuxosha wena. Imfethi fana bekade ngakubulala. Ngoba selokhu wafika ziningi iy'nkinga osungifake kuzona. Buka nje manje ngidlala unomthandazo. And wena kuthiwa umuthi uhambe ubulala indlunkulu, wenza njani? Lokho manje sekwenza ukuthi nangazi ukuthi ungilanelani la khona. Ngiyaxolisa. Uyanginyanyisa wena, yazi uyanginyanyisa. Ayikho nje futhi oyixolisayo. Wena sekumele kugunde manje ngoba manje ingqondo yathi igcwele lihlathi leli. Ndaba ezikude ungisithele isithandwa sami. Ndaba ezikude ungivimbela umuntu wami. Ndaba ezikude ungisithele ubambo lwami. Ndaba ezikude. Ndaba ezikude. Ndaba ezikude. Ndaba ezikude. Dilika ndaba sibonane. Dilika ndaba sibonane. Dilika ndaba sibonane. Hambani, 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 hambani. Nisheshe, sheshani. Nasikhathi senu nina. Hambani. Siyahamba, siyahamba. Mthonse, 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 mthonse. Hayibo, uzowa phela, hayibo. Sheshe ntombazane, sheshe ntombazane. Ngithe sheshani. Okay ke. Hayi hlale phansi bamba umthetho. Hayibo. Angizwakali yini? Ngithe ayihlale phansi ibambe umthetho. Ayihlale phansi ibambe umthetho. Hayibo. Qadi. Wenzani? Usuyahlanyana? Hey Nathonono, musa ukuthi ngiyahlanya hawu. Awumzwanga nantu umedem utheni? Uthi ayihlale phansi ibambe umthetho. Nami bese ngisho njalo. Wena mfana, awukhulume nentombi yakho. Mebhizi yenza lo shidi lo ngiyosakaza mina. Wena awenze lento ayenzayo lo. Leya lana-ke epikinini ukuthi ngize la mina angizelanga wena. Bengihlonipha uQadi kahle kahle fangaba ngikho mina la. Ngidala kabi kunawe ukuthi ungalokhu ungikhomba ungitshela ukuthi ngenzeni ngingenzi ini. Ayi ungangijwayeli kabi. Nginabantu abadala kabi mina kunawe. Kwawena ungilami ngisho ukungilama. So nje ayikho into engizoyenza eshow wena. Hayi Mizeni, kanti yini inkinga yakho? Ufuna usidonsela amanzi ngomse. Mizeni kanti inzima ukuthi ayihlale phansi bamba umthetho. Okay, sengizwile. Ayihlale phansi bamba umthetho. Yeah, good. Siphinde futhi. Ayihlale phansi bamba umthetho. Ayihlale phansi bamba umthetho. Uthe hlala phansi. Sengihlezi. Kanti. Hayibo. Yathoy. Wena lo. Uyaphila? Yeah, ngiright. Awusho, ngizibela ngempela. Eish. Ngiyaxolisa Lathoy. Yazi ungaboni yami isikhozi zakhe izolo. Kunaso wangifonela isikhathi esiwrong. Funa ungebe ngingazi ukuthi uyabuya namhlanje. Kahle bo Dlibhizi, musuqamba amanga. Akubanga ama-missed calls. Wena udrophile ifoni ngikufonela. Njengoba ngisho nje Lathoy. Ufone ngesikhathi esiwrong. Bengeke ngikwazi ukuyibamba. So ingakho ngidecide ukuyidrop. Imali. Uphuma khona ngempela. Ngithe hlala phansi. Ngithe hlala phansi. Hayi ke khohlwa ke. Khohlwa muntu njengesidomu esikoleni. Ngeke ngiyenze mina leyo nto. Wena mangathi hlala la phansi, ungahlala njengoba ngingcole kanjena. Okungcono ngathi angihlale etsheni. Asha amadama namanzi. Uqale waphula umthetho. Wayibhekele ey'tolweni zamantaliyane. Manje ngifuna ukunikeza i-punishment uyakoloza. Sho ukuthi uyisigora ne? Eh, Nemizini, ngiphuzile buka manje usuyashaya. Uhlula yini ukwenza le nto le abathi yenze yo? Ha, yona ngane, shaya mina ngempama. Ekuse, ngibuka. Lalela la. Mina ngikusabi yazi. Mina ngakushaya ngempama 10 times nje ungenzi lutho. So ungangijwala kabi. Ngithe hlala phansi. Okay. Sengihleli. Yeah, good. Ungabogoloza uma wazi ukuthi ngikwazi ukuyimela. Lalelani la. Mizeni, ukhuluzelani buka manje sebeze bayakushaya. Sengizobuke ngathi ukuthi manje ngiyindoda engakwazi ukuvikela. Ngoba uzazi ukuthi ufuna ukuthini. Yabo njengoba esakhuluma nefoni, fanele ngabe siyabaleka kumanje. Asihambeni, ufuna ukuhlala la, ufuna ukushawa. Asukume, asukume, asukume. Ngahamba sekuphuthuma nje busy. Umama wayengidinga, wayengafuni ukuthi ngibe la. Ngilana nje ngize ngenkani. And futhi ngisacela ukuthi sikhulume ngendlela sikwazi ukukhulumela la. Wathi soze wangijikela, wathi soze lahla. Hayi kodwa-ke, hayi kade shem, hawu ngehlule. Yabona-ke ushaya uvala ngempela. Hawu indoda yalutho. Hawu Mizeni, awukwazi ukubonga. Ngathi ngincenga kangaka ukuthi wenze lento le bekumele siyenze ukuze ungashawa. Wagoloza-ke wena. Bekumele ngigoloze qatha. Angithi mina ngenza into ebekumele yenziwe wena. Wena wenza le ekumele ngabe yenziwe yimina. Qatha uvuma kanjani ngishawe ingane encane yentombazane ukhona. Ile nto nami bengiyicabanga ukuthi uvuma kanjani ukushawa intombazane uyintombazane. Ngoba ukuba beshawe mina bekuzothiwa ngenza i-VBG. Ya, bekuzothiwa ngenza i-VBG. Oh. Eh? Hayi, hayi kodwa yazini uright nale information onayo eyakho vele uright. Awukho wrong ndawo. But yabo nje le ukuthi wena uzothandana nami, hayi vele ukhohle bhuti. Ngeke nje iziyenzeke. Futhi yazini sengiyahamba mina. Phalaza hawu, phalaza ice cream wami, cathi ungadla into zami usungikhapha kanjalo. Ngeke ukubone lokho hawu. Angithi uyabona ikade lento engikhuluma ngayo mfethu. Mhlampe okwesithathu noma okwesi-4 mhlampe futhi okwesi-5 ulokhu wenza into eyodwa le ezokwenza ukuthi mina nawe singathandani kwangempela. Njalo shuthi mina uma ngidla into zakho wena uzongikhokhisa ngoba nakho usuke ufuna ukuthi ngenze into engingafuni mina ukuyenza ngaleso sikhathi. Okay, hamba Mizeni. Ngithe hamba Mizeni. Noma yazi yekela kuzohamba mina. Yini wangiqolozela? Ufuna ngishele mase ngishaya inkulu malanga ngepani. Yona ngani, ngikhuluma nawe ngiyakubuza ukuthi uyafuna yini ngikushele wena nginqabele amaqoqo hamba. Yini? Yini? Ngizokubopha. Iy'ngane zamanje sezadlaliswa ngamathoyizi.